Ngiyababingelela abantu abasha egameni lenkosi yethu uJesu. Ngifisa ke namhlanje izingane zami ukwenza instruction 4. Instruction 4. I-purpose kusayilokhu yiyo ukuthi webantu abasha bakulesi sikhathi, whose instruction are you carrying out? Webantu abasha bakulesi sikhathi uphila ngama-instructions avele kubani? Bengingajabula uma ngabe uzolalela ama-instructions, uqale ku-instruction 1 uze ku-instruction 2 uze ku-instruction 3, khona uzokwazi ukwaxhuma kahle, khona kuzoba clear empilweni yakho nasengqondweni yakho ukuthi are you on the right track yini, noma wenza untando yakho school uthisha omkhulu wakhona. Ngifisa ke namhlanje nake izingane zami ke sibheke uGenesis chapter 12. Genesis chapter 12. Ulapha ya ilokhuzana itopic yakhona ithi God's call to Abraham. God's call to Abraham. Sizofunda ke uverse 1 wakhona uthi, the Lord said to Abraham, leave your country, your relatives, and your father's home, and go to the land that I am going to show you. I will give you many descendants, and they will become a great nation. I will bless you and make you famous, so that you will be a blessing. I will bless those who bless you, but I will curse those who curse you. And through you, I will bless all nations. Sicela nje ukuma lapho okwesikhashana. Laphaya phezulu uNkulunkulu unikeza uAbraham i-instruction. Njengoba kulezi insuku ngikhuluma nani ngama-instructions. Uthi leave your country and go to the land that I am going to show you. Ushiya i-country, ushiya ama-relatives, ushiya his father's home. I-instruction le uAbraham ayinikwa uNkulunkulu ngqo. Ngithe ama-instructions ofanele uwasebenzise empilweni wakade ukuthi avelaphi. uAbraham unikezwa le instruction by God himself. Unikwa le instruction by God himself. Ngiyathanda ke bantu bami ukuthi ngigcizelela indaba yokuthi uyakwazi ukulizwa iphimbo likaNkulunkulu na. uSamuel eyingane wayehlezi noEli ethempelini. Walizwa leli phimbo, walizwa leli phimbo, walizwa leli phimbo. Hayibo, walizwa leli phimbo. Young as he is. Uze uthi uEli enganeni
lalela-ke maliqhubeka leli phimbo lisho kuwe sezovuswe kathathu uthi ubothi khuluma Nkosi ngikulalele ngoba ingane yalizwa leli phimbo. Haleluya. Kepha namhlanje sinamaKristu angalizwa altogether iphimbo likaNkulunkulu. I'm sorry to say that. SinamaKristu namhlanje angalizwa iphimbo likaNkulunkulu. SinamaKristu ezwana wodwa. Umama ubani utheni, umfundisi ubani utheni, ubani utheni, ubani utheni yekho uNkulunkulu utheni. Ayisizoke sihlanganisa amakhanda nje sizi ukuthi osibanibani bathini yekho asinendaba nosibanibani uNkulunkulu utheni. Kukhona la ngike ngikhuluma khona la ngikhuluma khona ngendaba ukuthi le ndaba yokungalizwa izwi likaNkulunkulu, ungalizwa iphimbo likaNkulunkulu, ungakherisha ama-instructions kaNkulunkulu, ixabanisa umuntu as an individual noNkulunkulu. Ingako lapha ensimini naseyideni inyoka yafika yathi ushilo yini. Inyoka yayazi kahle ukuthi emhlabeni la kufanele kulalelwe uNkulunkulu, yayazi kahle. Ingaki ibuza ukuthi uNkulunkulu ushilo yini. Manje mawungawazi wena ama-instructions from God, ungakwazi ukuzwa iphimbo likaNkulunkulu, ungakwazi ukulalela uNkulunkulu ukuthi uthini, usenkingeni engayiwa ngoba uzolalela noma ubani. Ngeshwa-ke iphimbo likaNkulunkulu likhona. Lawa amanye amaphimbo-ke inqumbi zindodla futhi ayamemeza lamaphimbo amanye. They made a lot of noise. U-Abraham la uNkulunkulu ukhuluma naye isintu phaqa, uthi shiya izwi lakho, shiya izihlobo zakho, shiya ikhaya likayihlo, uye ezweni mina Jehova engiyokukhombisa lona. Bantu bami eneliyalalelwa iphimbo likaNkulunkulu, liyalalelwa izwi likaNkulunkulu, iyakherishwa out i-instruction kaNkulunkulu. Uyayibona indaba yokushiya, shiya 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 ye ayiyona insango. Indaba yokushiya ayisiwona umdlalo. Indaba yokuphuma kwi-comfort zone ayisiwona umdlalo. Kodwa manje uyayulalele ukuthi ubani lona othi shiya. Into engiyithanda ngoNkulunkulu methi shiya, akathi shiya nje. Ngiyengcizelele-ke ngithi uNkulunkulu akakholeli ehlane elingenalutho. uNkulunkulu akakholeli ehlane elingenalutho. Uthi ku-Abraham shiya. Wena-ke umuntu omusha mhla usindiswa washiya ini. Kukhona nje-ke Nkosi yami nje owake wakushiya noma wasindiswa nje wahamba nje zothi. Isango la kulombuso lincane, ingako kushiwa. Abantu abashake bathanda kabi ukuthi uJesu wathi izanini. Bacabanga ukuthi mawuza kuJesu uza nje nalo lonke ufuhlu lwakho.
awuzungena kuleli sango elinguJesu nofuhlu. Imithwalo iyasala esangweni, uyashiya ngoba isango lincane. Yinga ukhona umhlabeli lothi akungenwa nemithwalo ngoba isango lincinyana. uAbraham kuthiwa akashiye, i-instruction eclear leyo. Ngithanda uverse 2 mesethi, I will give you many descendants and they will become a great nation. I will bless you and make your name famous so that you will be a blessing. Uma sewushiyile kune reward bantu abami ekushiyeni, awushiyi nje kube kungabi indaba zalutho. Uma ngabe bantu abami ukherisha ama instructions kaNkulunkulu kuba ne reward. Kodwa cha, nina abantu abasha anifuni kushiya lutho. Nifuna nina ukungena embusweni kaNkulunkulu nayo yonke lemfucuzo yini nemfucuza yenu yezwe. Nifuna ukungena entweni zikaNkulunkulu no high class. Nifuna ukungena entweni zikaNkulunkulu nithwele yonke imfucuza no ngiboneni mazulu, niphakeme ningcono. You don't want to humble yourselves. Nifuna ukungena entweni zikaNkulunkulu emsebenzini kaNkulunkulu njengoJuda owayehamba kwiministry kaNkulunkulu engashiyanga, oyehamba kwiministry noJesu engashiyanga lutho. Isiphetho sokungashiyi ukufa. Uhamba kwiministry kaJesu nje khamba ingcwenga nje yesidumbu nje. uJudas kukhona la ngirekhode khona character of Judas. Manje nake umuntu omusha ikade indaba yokushiya. Uma sewulizwile iphimbo likaNkulunkulu, carry out instruction njengalokho njalo. Methi shiya lokhu. Ingakho umpostoli Paul uthi konke okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Washiya uma ngabe ubheka umhla umpostoli Paul eguqulwa igama from Saul to Paul. Incwadi le inikwe umbuso yokuthi hambe eyobulala amakhola yasala khona lapho ngoba mangabe sewulizwe kahle iphimbo likaNkulunkulu, uma ngabe usuwakherisha kahle ama instructions zikaNkulunkulu, yonke imfucuza le iyasala. Kepha nina abantu abasha anifuni kushiya lutho. Ningene emsebenzini kaNkulunkulu nenkanuko. Ningene emsebenzini kaNkulunkulu nobugagu bemvelo. Ningene emsebenzini kaNkulunkulu nemfundo ephakeme. Ningene emsebenzini kaNkulunkulu neattitude yokuthi ngizophuma nani la kulo msebenzi kaNkulunkulu. Yeksh uyashiya. Kukhona la ngingakhuluma khona ngomvuzo wokuzidela. Kukhona futhi la uJesu ekhuluma khona ngendaba yomvuzo wokuzidela. Uthi abantu abazidelayo, uthi laba bayohlala ngasesandleni sakhe sobunene sikaNkulunkulu. Akathi abantu abayozidela boba no big house. Akathi abantu abayozidela boqhama babongiboneni mazulu. No, abantu abazidelayo
i-reward yabo bayithola direct from God. Abantu abazidelayo bahamba no-eternal life belapha phezu kwenhlabathi, bakuzo ukuphila okunaphakade bephezu kwenhlabathi. Uthi, I will bless you and make your name famous so that you will be a blessing. Okay. Iqaqapheleke le ndaba yakho. U-Abraham kuthiwa akashiye la ahambe. Uthi uNkulunkulu uzombusisa. Uthi kodwa manje qaphela ibusisa ngizobe ngikunikeza zona, akuzona ezakho. Uthi, I will bless you so that you will be a blessing. Kodwa abantu abasha uma uNkulunkulu ebabusisa bagugumba nebabaleke bazephule nezibusiso zikaNkulunkulu. I'm sorry to say that. I'm sorry to say that. Abantu abasha uma uNkulunkulu ebabusisa baqumuhafu babaleke bazephule nezibusiso zikaNkulunkulu. Kodwa la uma ngabo Abraham ebusiso ethi uNkulunkulu uzombusisa, kune condition la, kune instruction la, mase ngikubusisile wena, you will also be a blessing. Ngithanda verse 3, is security oyiprovide uNkulunkulu. Hallelujah. Uthi, I will bless those who bless you, but I will curse those who curse you. And through you I will bless all the nations. Kunabantu ngani yami abayobuthola isibusiso ngawe. Njengoba ubaleka uzephula nje. Kukhona abantu abane gift of caring, yokunaka nje. Uma ubaleka nale gift yakho yokunaka, uthi abantu bakaNkulunkulu bazonakwa ubani na? Uma ubaleka ne gift of hospitality, uthi abantu bazophiwa ubani? Uma ubaleka nengcebo, uthi labantu abalambile ingcebo bona bazoyithatha phi na? Uma ubaleka negift yakho yendumiso, uthi labantu abangakwazi ukudumisa bazodunyiselwa ngubani? Uma ubaleka negift yakho yokushumayela izwi kaNkulunkulu, uthi laba bantu abangalizwile izwi kaNkulunkulu bazoshunyayezwa ngubani? Uma ubaleka negift yakho of teaching, uthi laba bantu bazofundiswa ngubani? Yay, I will bless you so that you will be a blessing. Kodwa qala phuma abantu abashake hayi elika phuma ezweni lakho, hoyi aphume kuma-PS, hoyi ngeke uNkulunkulu udidekile-ke lapho. Ngiphume kuma-PS ami, ngiphume kobra bami, ngiphume kobhuti madlisa abanye, ngiphume kosisi badlisa abanye. Ngeke, hayi uNkulunkulu-ke cha-ke lapha has made a mistake. Bantu abami kuyaphunywa. Isho emndenini wakho nje uyaphuma nje gelekeqe. Uphume gelekeqe emndenini wakho, bazi ukuthi hayi lona uyasithobela nje, kodwa izwi kaNkulunkulu nje
ulazi njengoba ezazi futhi ulikhirisha njengoba ezazi uyasithobela just because of instruction ethi yazisa uyihlo nonyoko. Kodwa kulomndeni waphuma ngoba yena ungumntwana kaNkulunkulu akasiyena umuntu kaNkulunkulu. And into engiyithandayo ngezwi kaNkulunkulu uthi methi enephuma uthi I am going to show you. Akathi phuma nje athi lwayiza. No, God is not like that. Uthi I will show you. Uthi I will show you. uNkulunkulu bantu abami ozokukhombisa ingakho khona mhlawumbe what I know the Lord will make a way. Uthi I will show you. Cha abantu abasha bakhonjiswa obra babo ukuthi bazoya ngalaphi. Bayabhunga ukuthi ziwaphi namhlanje. Bayabhunga ukuthi sizoshona ngapi namhlanje. Ikuphi imbizo namhlanje abantu abasha. They don't want God to show them where to go. No. Okay. Ngifuna ke manje ke sibheke uverse 4. Uthi ke when Abraham was 25 years old, he started out from Haran as the Lord has told him to do. Verse 4 seyiqala ke lendlela. Kukhona umhlabeleli othi sengiqalile uhambo lwakho. Kodwa endleleni luhamba luthi abanye bayihluleka bese ethi mina ngiyobekezela. Uyiqala indlela lapha kuverse 4 uAbraham, but there is a mistake. Akasayikhirishile i-instruction njengobona akukho la kubhalwe khona ukuthi akahambe noLot. Uthi verse 4 when Abraham was 75 years old, he started out from Haran as the Lord has told him to do, and Lot went with him. Hallelujah. Lapha kuthiwe akashiye his country, his relative, his land. Cha uyayiqala lolu hambo kodwa instruction ayisekho complete. Usehamba noLot. Bantu bami ene kuyashiywa akuhanjwa noLot. Akukho la uNkulunkulu athi ene mawusuhamba ke ubuhamba noLot. Cha. Kodwa usegugumba nobani noLot. Bayahlupha abantu bami oLot endleleni. oLot akushiwo ngolutho kubo. Nakuwe futhi akushiwo ngolutho ngoLot, kodwa uthanda kabi ukuhamba noLot. Uma nje ungalibheka igama lesingisi nje LOT, there is a lot. There is a lot. Kusho ukuthini lokho nje ngesingisi njengoba nizifundisweni. There is a lot. A lot of what? There is a lot of chaos. There is a lot of disaster. There is a lot of depression. There is a lot of misery. There is a lot of problems. Shiya uLot mawusuhamba indlela kaNkulunkulu. Ingakho umpostoli Paul ethi sisemncintiswaneni
It is your race that you must run. Akuyona irace yenu noLot. Lot of friends. Lot of friends. Lot. Shia or Lot. Shia or Lot. Kushiwo kuwe ukuthi shiya. Akushiwo ngolutho kuLot. Okay. Hayi ushoshoba nobani manje noLot. Ngani zami kusezweni la. Bantu abami umsebenzi kaNkuluNkulu lo. Bantu abami kusezweni la. Siphila impilo eyodwa engena photocopy engena duplicate. Bantu abami kusezweni la. Siphila ubungcwele bukaNkuluNkulu. Shia a lot. There's a lot of old Shia behind. But to Abraham, uhamba noLot. Okay. I guess bheke manje lapha uverse 7. The Lord appears to Abraham and said to him, "This is the country that I am going to give to your descendants." Then Abraham built an altar there. Then Abraham built an altar there to the Lord who had appeared to him. Ngilithanda le ndaba yokuziveza kukaNkuluNkulu. Uhamba noLot kodwa ngithi uNkulunkulu ene umuntu wesihe, ungumuntu othando, ungumuntu ene onendaba nomuntu, uNkulunkulu ungumuntu ene othanda ukugcina izwi lakho, ungumuntu othanda ukuzigcina izethembiso zakho, uNkulunkulu ongahambe ekulakaza ekutakaza. Noma esihamba noLot, uNkulunkulu uyaziveza laphaya kuAbraham. Uthi, "This is the country that I'm going to give you and your descendants." Okay. Ayike ukherisha le instruction, I mean uhamba noLot nje, uNkulunkulu ukhuluma naye endleleni, wakha ialtar endleleni ke lapho uNkulunkulu esekhulume naye khona, ngoba izwi kaNkulunkulu lithi, "Then Abraham built an altar there to the Lord who has appeared to him." Wakha ialtar, but wakha ialtar kodwa uhamba nobani noLot. Okay. Number 8, uthi, after that he moved on south to the hill country east of the city of Bethel and set up his camp between Bethel on the west and Ai on the east. There he also built an altar and worshiped the Lord. Then he moved on from place to place, going towards the south part of Canaan. Uhamba ekhanda ama-altar nje uAbraham. Uhamba noLot. Umuntu okwathiwa akasekwathiwa he must leave his relatives, his father's home, his land. Kodwa ke uhamba noLot at the same time. uNkulunkulu uhamba ekhuluma naye endleleni at the same time, uhamba ekhanda ama-altar at the same time. Nangu noLot udla lobi.
khona la ushumayela kangaka nje nangu nolothi ubhokile udumisa kangaka nje nangu nolothi ubhokile umuntu omusha shiya uLot shiya uLot abantu abasha bamba nayo yonke into phakathi emsebenzini kaNkuluNkulu pride is there ukuba ngiboneni mazulu is there konke nje there is the Lord emsebenzini kaNkuluNkulu phakathi there is a lot ngifuna ke manje ubheke indaba yokuhamba noLot uma uhamba noLot uthe uNkulunkulu I will bless you and make your name famous. I will bless you and make your name famous. Kodwa manje ngoba nangu lo Lot ubhokile la endleleni mefika la eEgypt I mean mefika eCanaan lapha ku verse 10 there was famine. There was famine. Ifamine indlala. Uma uhamba noLot khona izinto ezizokwehlela endleleni. Mohamba noLot uzuyabhedwa Abraham uphika umkakhe Abraham udiza ngomkakhe uAbraham isizathu uhamba nalomuntu kwathiwa angahambi naye kwathiwa akashiye ama relatives ziyasala abantu abamihlobo uma sekhanjwa indlela kaNkuluNkulu usuke ungaxabene namuntu futhi at the same time usuke futhi ungazondi umuntu kodwa usuke ukhelisha instruction kaNkuluNkulu usuke ubathanda futhi usuke futhi uzobakhulekela usuke futhi uzobanakekela kodwa manje instruction ithe bashiye leave them usuke futhi ungeze ukubaqhoshela usuke futhi uzokungeza uphakama phezukwabo usuke futhi uzothoba kodwa ubenze njani ubashiyile uphume from the kingdom of darkness wayongena kwi-kingdom of the light manje into edalela ukuthi kube nendlala endleleni nangu Lot udlala ukuhamba noLot uze uAbraham ungene ekulingweni lokuphika umkakhe inqoqo uhamba noLot ngithanda uNkulunkulu esefeza izwi lakhe sewubhedile uNkulunkulu uyalifeza izwi lakhe sewubhedile sewuhlulekile ukukhirisha instruction yakhe kodwa hambe nawe nje ngoba uNkulunkulu akafuni endleleni izwe likubuze lithupha uNkulunkulu wakho usebhedile wahamba noLot kodwa manje seficwa indlala eCanaan lelizwe uNkulunkulu ambizele kulo seficwa indlala ephakathi ngoba uhamba nobani noLot useziyoquba eGibhithe
useze udayisa ngomngakhe khona le eGibhithe uyamphika umngakhe. Ngifuna ke abantu abamsibheke uverse 16, chapter 12 verse 16. Because of her the king treated Abram well and gave him flocks of sheep and goats, cattle, donkeys, slaves, and camels. Into edalela ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukubusisa abantu abami in a foreign land. uNkulunkulu uyakwazi ukubusisa sewubhedile. Ngenxa ukuthini ukusho yena lapha ngesikhathi ekhuluma lapha ku verse 1. What I will bless you. What I will bless you. So ke uyambusisa ke still yize sekunjalo. Kodwa manje indaba ikuphi? Nangu noLot ukhona khona la. Ngifuna ke manje sibheke uchapter 13. Uthi Abram went north out of Egypt to the southern part of Canaan with his wife and everything he owned, and Lot went with him. Yeyeni bantu. Inkulu bantu abami indaba kaLot. Usuke naye le naseGibhithe bangena naye. Noma sephuma eGibhithe yiso sona leso. And Lot moved with them. Kukhona abantu abami la kufanele khona ukuthi oLot benze njani? Basale. Bheka ke manje chapter 13 verse 9. Uthi so let's separate. uNkulunkulu manje uzokhanda ichaos phakathi kwabaphathi bemfuyo ya Abram noLot ukuze laba bantu bezohlukana ngoba abantu abami kukhona icebo likaNkulunkulu elingezufezeka uhamba noLot. Kuoze kukhandeke inxushunxushu, kukhandeke ubuphithiphithi, kukhandeke ubuyaluyalu ukuze uzokwazi ukuhlukana naloLot wakho. Yini uzibeke esimweni esinjalo na? Ukuthi kuze kukhandeke isiphithiphithi nesiyaluyalu. Lapha yana ke Genesis chapter 12. I mean Genesis chapter 13. Kukhona ke abalusi bemfuyo ya Abram nabakaLot baxabana manje. Seqhamuka lapha ya ku verse 9. USelot uthi so let's separate. Choose any part of the land you want, and you go one way, I will go the other. Ukhona abantu abami izinto ezingezulunga uhamba noLot. Lento yokuhluleka ukuthatha ama instructions kaNkulunkulu enjengaloko enjalo, oLot bazokudalela inkinga endleleni. So ke manje sekuze kuphoqa uAbram usenikeza instruction yena manje. Ukuthi yabona uzexazulekela ingxabano yami nawe. Take your way, I will take my way. Icebo likaNkulunkulu alivinjwa umuntu. Icebo likaNkulunkulu alivinjwa umuntu. uAbram ufuneke ehamba yedwa. Akafuneki ehamba noLot. So ke nawe ngani yami ufuneka usindiswe wedwa. Hayi nabangani bakho. Ufuneka usindiswe wedwa. Hayi nehlobo zakho. Ufuneka usindiswe wedwa. Hayi nesixuku. Ngiyengcizeleleke ithi izinto zikaNkulunkulu zu1 is to 1. Izinto zikaNkulunkulu zu1
is to 1. Into zikaNkulunkulu azisebenzi ngokuphinde. Into zikaNkulunkulu, they don't go with the flow. So instruction 4 lengikhuluma ngakho. Follow God's instructions as they are. uNkulunkulu emuhle uzophinda angiphe instruction 5. Kune-disaster ukungalandeli ama-instructions kaNkulunkulu. Amen.